Ngobani? Umntana wakhe ukhula ngenababa. Uthi umntana wakhe ukhula ngenababa. Kanjani manje ngoba ngiyakutshela ukuthi ngiyomnakekela umntwana. Hayibo ngalo ona bafethu igama lami ngijitha number 7. Bafethu ngifuna ukungitshela ufuna ukungicocela kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Hayi batsheli bathandwa indaba. Intombazana le. Ngithandane nayo sicela ukuthandana mina nayo 2023. 2023. Sajola. Hayi batsheli nje ayami batsheli. 2024. Ya nga-October. Nga-October. Yamitha ke ngayimithisa ke. Jesus is Lord. Siqhubeka futhi. Sathandana futhi. Nga-December wakhipha sisi. Ngoba ungiclever. So leyo nto engilimate kakhulu enhlizweni yami. Nganyalo Okay ngoba bengimthanda, ngi-actile ngathi ngiyamcolela. Kanti mina ngimcoli. Angicoli. Ngoba nami ngiyintsha. Angikhoni nje ukucola nje. So uma ukwatisa mina vele nje inkinga yaka problem. Inkinga nje. So saqhubeka sathandana. Ethi ngathi ngiyamcolela nje yonke into yendeka nje ngiunderstand understand. Njengoba asha sithi understand. Plan yokuthi nami ngimphindisela ukuthi ngizama iplan ukuthi ngiyomfisa kanjani ubuhlungu. Ngoba vele ngiyaplana. Ngithi ngikhe. Mangithi nje ngisacabanga ke 2025 sesingu-2025 manje. Yachitha intombazana. Okay, ngayibamba ke. Ngoba vele ngiyabambana. Ngayibamba intombazana ukuthi yachitha. Okay. Sekhuluma le ndaba ke nakhona nga-actor ngathi ngiyamcolela. And bengingaphelelwa manje. Angacoli nakhona. Ngisazama nami ngifuna kumvisa buhlungu ngalenye indlela nje. Le strong. Ngoba nami ngistrong angadalutho. Okay, sathandana ke manje. Siqhubeke sithandane. Actor ngathi ngiyamcolela. Intombazana siyangihlanganiphela ke lapho iya prevent. Leka ngikhomba ukuthi ustrong yena angadalutho. Prevent intombazana ngabona ukuthi iya prevent ayishaya umthuko. Amncenga. Ngoba vele ngiyancenga. Ngimncenge. Wayeka lo mjovo. Amithisa. Ngoba vele ngiyamithisa. Asemithisile ke wathuka ke yena ke ukuthi inyalo phindise kwisithuke manje sengamitha manje. Angidlali. Ngamncenga nakhona ukuthi angasikhiphi lesizwe. Kanti ngiyathi ukuthi kahle kahle inhloso yami ngiphi lapho. Ngoba nami ngiclever ngifana. Iplan yami ngileke ukuthi ke ngifuna kumbona kahle kahle anesizwe esikhulu asiphushe edwana. Ngoba nami ngiyinja ngifana naye. Okay. Ayinceke intombazana. Ngoba nami ngiclever ngifana naye. Nyalo upreg ngoba ngenta into tende. Ngiqala nje uku-actor nje ngathi nje sengiyashintsha sengiqala lokushintsha kahle kahle. Angithi ulinwabo wena. Qala lokushintsha nje azabona ukuthi kahle kahle mina hayi angithi ngiyinja ngifana naye. Okay umntwana ngiyamthanda. Umntwana ngizomnakekela kodwa ngiyalo mina sengiyaspina ke manje. Ngoba kujabula kuyashintsha. Ngiyaspina and naye sokhathele ushesha duka ngathi nje athi nalesiso sake kahle siyanginyanya futhi. And angenelayo. Sishaphelelwa amandla vele. Sishaphelelwa amandla. And sekubhlungu ke manje ngoba sengiyaspina ke manje. Spina ngempela. Ngiyaspina ngempela. Ngifake ne-HIV. Sekubhlungu. And kusazoba buhlungu. Nawe ubuka le video le ungatshela ukuthi ungiclever. Hayi kodwa bakhona laba ngiboclever ngidlulayo. Ayiqiniso le. Kanjalo nje. La kusemhlabeni. Awu ngempela nje yami ngempela. Ungiclever ngidlula abanye. Hayi batshele bazove nje yami. So okanjalo ngingatshela ukuthi anohlakaniphile kudlula abanye because bakhona abahlakaniphile kudlulayo kanjalo moja.